Sanibona, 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 sanibona. Ake sikhulumeni ukunqoba, ake sikhulumeni wisdom. Ake sikhulumeni nje impumelelo. Ake sikhulumeni ukuthi ulapha ekhaya yini into ongayenza ukuze empilweni yakho kube khona umehluko. Ekuthiwa sikhuluma ngendaba zezempilo, ngabe ngithi mina i-first aid, into ngathi bengabuyenza bese ubona umehluko empilweni yakho, ngoba lapha ekhaya phela ukhumbula ukuthi awuhleli wedwa lapha ekhaya, uhleli lapha ekhaya nje likhona idlozi elikuthandayo, uhleli lapha ekhaya likhona idlozi elingafuni nawe, ukhona uNkulunkulu okugadile. Lokho nje kwazi uhleli lapha ekhaya ikhona lenhlanhlo nayo. Umehluko ukuthi ibhadi onalo linamandla adlula inhlanhla, ibhadi liphezulu kanti inhlanhla ekumele ibe ngaphezulu kwebhadi. Likhona idlozi onalo elikufisela okuhle nje obulapha ekhaya, izwa ngami ngaba uphili. Umehluko ukuthi idlozi elibi noma idlozi eliyisilwane elifuna ukuvala izinto zakho ulivumelile ukube alibe namandla wokudlula leli dlozi elibi. Uyazi mfowethu, ube ngabe ucomplaina uthi abakini bakulahlile, usuke wenza isono kwipower, and isono mina as a spiritual person kuba kuhlungu, ngoba ngisuke ngazi ukuthi iyakuthanda ipower. Umehluko i-communication yenu. Lobuhlungu futhi buke bube khona kumina mangizwa ingane ithi uma wayo akayifuni, ithi ubaba wayo akayifuni, kube kuhlungu kumina, ngoba ngisuke ngazi ukuthi uma wakho uyakuthanda. Umehluko ukuthi wena noma wakho kunongaxhumani, kunento afisa ukuthi ube yiyona wena, kune-influence esingena ekhanda lakho elwisana nayo inqubo yomzali. Akekho umzali ongalala avuke athi ingane yami angifuni iphumelele, ngoba ukuphumelela kwengane kuwukuphakama kwesibongo, kuwukuphakama kwekhaya, ukuwukunqoba kubantu ebebekuhleka ngaphandle, ukuthi ingane yakho iyakwazi ukukunikeza isithunzi wena mzali wayo ngokuthi nje iyaphumelela. Ukuthi iyakunika imali noma ikunika imali, kodwa ukuphumelela kwengane yakho kunekuhlonishwa okutholayo, kunabantu abashintsha abakubuke ngenye indlela ukuthi hey, ingane kaMasibanibani, hey, yazi yahlakanipha ingane, yaze yabaqotha ingane. So akekho umzali ongathi ezile ingane athi mina ngifuna ukuyizonda yami ingane. Kuba khona uhlobo lwempi oluba khona. Sometimes impi eba khona kuba impi between umama wengane nobaba wengane. Mayisiya affecteka ingane, uthothi ingane ngampela yazi ukuthi i-affectekwa ukuthi i-affectwa ukuthi abazali bayo bayalwa, automatically mayisiya affecteka. Njengoba umfowethu nawe lapha ekhaya, izwa ngami, likhona idlozi elingafuni nawe. Umehluko wena noma uvula umlomo noma wenzani, phakamisa idlozi lokuthula, ngoba ngenhlanhla mfowethu nawe uyakwazi ukubona ukuthi imuphi umoya ohamba nayo, uhamba nomoya olwayo, uhamba nomoya onqobayo, noma uhamba nomoya wokuthula. Uma kulula ukuthi emlomeni wakho uvele udinwe kalula, kulula nje ukuthi ifasane nje uxabane nomuntu kalula, kulula kuwena ukuthi thatha omunye umuntu umbhekisele, noma umuntu engalwi nawe uvele umbhekisele lapho, kusho ukuthi within wena umoya ophezulu olwayo. Njengoba ulwa lo moya, uzolwa uze ulwe ngisho nabantu ekumele bakusize empilweni. Mfowethu, ungalwi nomuntu okumele akusize empilweni, ungalwi nomuntu mfethu ozokulekelela ukukususa la ukhona ngempilo akubeke to the next level. Ungalwi nomuntu mfethu ongathi mawuxakeka ukhala, uthi mawukhala kuyena akwazi ukukusiza. Uma ngabe mfowethu kunabantu ekumele ubaqhelise empilweni yakho, Qhelisa labantu abakubangisa umsindo, ngoba the moment kunomuntu okwenzisa umsindo eduze kwakho, lowo muntu kudonsela emuva. Wena hlangana nomuntu ozothi mawukhuluma naye into eyenza sense, ayithathe leyo nto, ayi-interprete ukuthi iphinde yenze sense even kuwena back. Ungamvumeli umuntu ozothi mawukhuluma iplan eyaphambili akudiscourage, noma angakuzwa, noma kuphikise ngento naye abona kahle ukuthi akazwazi ukuthi uthini. Empilweni, mfethu, uyaphuma entweni kunoma no matter ukuthi uyithanda kanjani. Uma kuukuthi liyonto, uma uphuma kuyona, ngeke ulahlekelwe yilutho, kodwa awuyiyeki kalula into ekumele ikuthathe ikubeke to the next level. Awuyiyeki kalula, awumyeki umuntu okumele akususa akubeke to the next level. Into oyenzayo kumuntu okumele akuphakamise, wena ulala phansi mawusuba strategic ukuthi uzomsebenzisa kanjani lo ukuthi akubeke la ufuna ukuya khona. Ulala umuntu ophila naye nomuntu othandana naye, mu understand, mfethu, ukuthi yini lento, iphi lendlela afuna uziphathe ngayo ukuze enze lento wena ezokubeka to the next level. Angikwenzele isibonelo. Uyintombi, ufuna ukulotsholwa, unayo umkhwenyana imali. Kuyathusa ukuthi umuntu wesilisa angathatha imali ayolobola umuntu esembonile ukuthi uthanda ukulwa, uba ngumsindo, akakwazi ukuzehlisa, akakwazi ngisho ukuxolisa bengokuthi wenza iphutha. Impilo yakhe ubona ukuthi ifuna nicompete, nicompete, mhlawumbe uzukhale ngaphansi ukuze anyuke. Noma ngaba nayo imali yomuntu wesilisa, kunzima uma eyile kolobola, kuba nzima ukuthi akushade. Baze bayibuza abantu ukuthi awumshadi ngani ubani, awumloboli ngani ubani? Ingoba unale attitude oyisabayo ukuthi the moment ngiya phambili nalomuntu, the moment ngithatha izinqumo ezijulile, kodwa engafuni ukushintsha ikhanda lakhe, one day liyokufaka phansi kwebhasi. Sibabonile abantu abafakwe opartner babo ngaphansi kwamabhasi. Vula umqondo, mfethu. Noma ubani okusupportayo, noma ubani okuthobelayo, musupporte. Noma ubani osupporta ivision onayo, mfethu, musupporte back, ngoba lonto isho ukuthi ama spirits enu amoya munye. Noma ungamthanda kanjani umuntu, bezophikisana nevision yakho, bezophikisana nokuthula kwakho, bezophikisana nokunqoba kwakho, kuyisolution ukuhlukana naye noma umthanda. Kuyisolution ukuhlukana naye noma umthanda. Ngicela emakhaya niwathathe lamazwi, niwasebenzise empilweni. Ake uthi, mfethu, umkhwenyana, ake ubheke umakoti wakho ukuthi mawukhuluma naye nikhuluma ukunqoba yini, noma senikwebhane kwaze kwadinwa idlozi. Nikhuluma ukunqoba yini, noma senilwe kwaze kwa-affecteka iy'ngane? Nikhuluma ukunqoba yini, noma senilwe nayo impi yenu yaze yayitopic abantu abahleba ngayo ukuthi nixabana njalo? Ake umbuke umuntu wakho. Uma kuwukuthi senikuleso sigaba, izwani ngami, sekunosathane phezu kwenu. Akasekho uNkulunkulu esifuna abuse leli khaya, esifuna abuse phezu kokugcobo leni, esifuna abuse phezu kwempilo yenu. Uphazanyiswe yilomsindo lo wenzakalayo. Sithathe isinqumo noma sibhlungu, as long as isinqumo sithathayo ingekho into ezokulahlekela. Bangahlohlana abantu, athi umuntu, "Hayi, oshiya wena, oshiya," noma kuwukuthi unani umuntu wakho, oshiya nje for peace. Babalalela uma umuntu wakhe notho ekuthanda, mufile uyakuthanda yini? Mawazi uyakuthanda, zehlise, thoba, ukuze lento emenze waba le khona akwazi ukuyirabha to you. Uma usuyitholile into oyifunayo, uzomsupporta back. Uyothi noma nixabana uhamba, kodwa uhambe uphethe something, ngoba ukwazile ukuthoba. Ukuthobeka nokuthoba kuyakhokhela ekugcineni. Indoda ibona seyikushadile, iyayithe ayikakufuni ukushada yona, ibone seyishadile, kodwa ngoba ishada ngoba ibona intobeko. Yakho onayo. Indoda ethe ifuna ukushada iyakwazi ukujika mayibotha ingeke. Lo muntu uyalwa mayiselwa ubhejama ehlabe ebuvi and akalawuleki. Akafuneki umuntu empilweni yakho ongakwazi ukumlawula makuwukuthi wena onamandla la. Ngoba the moment uhluleka ukumlawula, idlozi elikunikeza impumelelo, noma ngabe umuntu wesifazane, mawunikezwa amandla kumele ukwazi ukulawula mawunikezwa amandla, ngoba ileli dlozi elikunika amandla elifuna ukuthi ungawa misuse, ungasondezi abantu abazokwenza ukuthi amandla kathwebuleka aphinda kushiye. Ungahambi nomuntu, ungathandani nomuntu ongakwazi ukumlawula makuwukuthi wena ungaphezulu usafuna kumkhuphule. Futhi ungajabuleli ukuthi uma ungaphansi ufuna ukulawula umuntu ongaphezulu kwakho ngey'mali, ngoba njengoba eney'mali awumazi uzenza kanjani, awulazi leli dlozi ahamba nalo ukuthi liduba makutheni njengoba ekwazi ukwenza iy'mali. Namba yami 0798130260. uNkulunkulu anikhusele futhi anibuyise, anibusise. Sazonqoba kakhulu kunaqala. Thank you so much, bye bye.